Sanibonani babukeli bezinohlonze TV, igama lami nguDistance Gumede. Nginiphathele ingosi ebizwa ngokuthi iselawini likaMagumede njengoba ngiphinde ngibe umbhali futhi wayo lengosi kwisolezo labomgqibelo. Elawini likaMagumede ila sisuke sikhuluma khona ngezinto eziningi eziphathelene nezindaba zothando nezindaba zocansi. Ziningi izinto esiye sibheke uma ngabe sikhuluma ngezinto eziphathelene nothando nocansi ngoba abantu abaningi bakuma relationship, abantu abaningi bashadile, abantu abaningi basingile. So elawini likaMagumede sibandlululu sikhuluma ngakho konke lokho, sisuke sicebisa noma sinikeza amasu abantu ukuthi bangenza njani ukuthi ama relationship abo asurvive noma aphile futhi aphinda yephambili. Kanjalo nabashadile sisuke sibacebisa ukuthi ukuze umshado uthi noma uzamazama kodwa ungasali usuwa phansi yikuphi enifanele nikwenze. Njengoba sengishilo ke babukele emakhaya sinezihloko eziningi la sisuke sikhuluma khona ngazi indaba zothando nezocansi. Kodwa namhlanje ngifuna sibheke indaba yabafelokazi abasebancane. Uthola ukuthi umuntu ushonelwe umkhwenyana semncane bese kuzodingakala ukuthi angenwe noma kuthiwa kangene. Siyazi ukuthi isikhathini samanje akusenziwa kakhulu kodwa before bekuyinto ebiyenzeka, nento esingathi ibiyinhle futhi singasho ukuthi ibiyimbi. Oqala ngifuna sibhekela mbukela ukuthi uma ngabe umuntu engene usuke emthanda yini lo muntu omngenayo, because la asikhulumi ngokungenwa kuphela noma sikhulumi ngokuthi nanga umkhwenyana wami ushonile, nanga umfowabo ofanele angene ukuze agade ingane agade mina, yonke lezo zinto ezisuke yishiwo makuthi umkhwenyana ube namafa amafala ekhaya ngaphumeli ngaphandle njalo njalo. But sikhuluma ngendaba yama feeling ukuthi lo muntu lo ekuthiwa kangene nginayo yini imizwa yakhe, ngiyamthanda yini. Siyabona futhi esikhathini sanamhlanje sekugcwele nezifo eziningi, izifo ezithelana ngokocansi. So sisuke sifuna ukubheka nokuthi ingabe lo muntu lo othi akakungene noma ekuthiwa akakungene akanasifo yini. Ngaphandle kwalokho ucansi lakho mhlawumbe ucansi ukul-enjoya nomkhwenyana wakho, mhlawumbe lola uzol-enjoy even izitho zangasese, mhlawumbe esamkhwenyana wakho besithe ukuthi xaxa lesi sincanyana. So sibuka zonke lezo zinto ukuthi is it necessary ukuthi uma ngabe umuntu eshonelwe umkhwenyana bese kuthiwa bathi abasemzini akangenwe yini. Okokuqala, uma ngabe ushonelwe umkhwenyana ingqondo isuke isasebenza, usuke usene right, usamele uyithathela ama decision, ungaphoqa umuntu, angabukhona umuntu ozokutshela ukuthi yenza ini nini. As much as kufanele urespect, but khona ezinye izinto obonayo ukuthi lana ke akusadingeki ukuthula, because abantu basemzini sometimes bayakwazi ukufuna uku-overpower wena makoti. Okwesibili, uma ngabe umuntu wesifazane eshonelwe umkhwenyana, there is no need ukuthi nimphoqe ukuthi akangene. Mina I can suggest ukuthi futhi ngiyazi ukuthi kwamanye ama families iyenziwa leyo nto. Uthola ukuthi ke ngoba bengishadile ngimncane washona umkhwenyana wami, asikho isidingo sokuthi ngingene. Bangikhulula abasemzini basho ukuthi uzobona amakoti noma uyahlala yini noma uyahamba. Azasho noma mezala ukuthi uma ufuna ukuhlala ungahlala ngoba ikwakho. Uma ufuna ukuphuma umuzi wakho eceleni kwala ekhaya ungaphuma umuzi wakho uhlale nezingane zakho. Kodwa okwenzayo noma ngabe kuphi, ngoba phela ngisemncane nami nginemizwa ngeke ngingahambi ngenqampula uqadolo somewhere. Uma ngabe unqantula lo qadolo uphelele lapho, ungahambi uyojola uzuzala ingane yakulowo muzi ubuye nayo uzongena nayo kaGumede ekubeni ubushadile. Sikhuluma nje ngerespect ekumele yenziwe umfelokazi osemncane ngoba phela nawe unemizwa. Ungabuthi futhi amadoda uzowagcwalisa la emzini wakho, fanele uhloniphe umkhwenyana wakho noma engasekho. Okunye futhi, if you decide ukuhamba it's fine, ungahamba. If you decide ukuyosebenza it's fine, ungayosebenza. But inhlonipho fanele ihlezi ikhona ukuthi phela ngishadile la ekhaya, phela ngalotsholo la ekhaya, umkhwenyana wami noma engasekho basekhona abantu basemzini. Asikho isidingo sokuthi uphoqe ukuthi wenze ini, kodwa fanele ungakhohlwa inhlonipho. Babukeli, namhlanje besinikhela phezulu ngokulandela sizoba nazihloko ezihlukahlukene njengoba sengichazile ukuthi kusekuningi esizoniphathela kona, kusekuningi esizokhuluma ngakho ngoba abantu abaningi bahlukumezekile kuma relationship, abantu abaningi basothandweni abangekho happy kulo. So kusekuningi esizokubheka, sizobheka ihloko ezihlukahlukene, sibheke nendaba ukuthi umuntu oshadile uhlonishwa kanjani, sibheke nendaba yokuthi
umuthi awungeni uthandweni fanele uthando lube pure. Ziningi izinto esisazoyibheka babukeli. Siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi nibe ingxenye lolu hlelo. Isale kahle.